Nginibingelele, nginamukele la ekhaya lethu la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma kuyikuthi umusha kule chaneli, bengicela ushaye u-subscribe. Ucele-ke phela nabanye bezoshaya nabo u-subscribe ukuze-ke bengaphuthelwa bezowazi kabanzi ngamaphupho abahluphayo. Uma-kuthi le video uyibuka ku-TikTok, ngicela-ke usifollowe bese uthatha inamba ku-bio usibhalele ku-WhatsApp njalo uma-ke kukhona iphupho obanalo. Kunabantu-ke ababuza amaphupho amaningi lapha kuma-comment section, kodwa-ke ngizolokhu ngithatha nga-one ngizophendula. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha ukhala. Ake sithi-ke ephusheni uyakhala uphuphile. Ukuphupha ukhala kuyenzeka kube yisilwane noma ngithi kwenziwa ukuba nesilwane. Uma ubelethiswe isilwane esikukinyayo ebusuku, uyakhala ebusuku. Lokhu kubuye kuhambisane nokuphupha uthandaza. Sizoxoxa-ke ngokuphupha uthandaza kwamanye amavidiyo ethu. Kanti-ke ukuvikela kanjani-ke ukuthi ungaphuphi ukhala? Geza ngamanzi anosawoti ngaphambi kokulala ukuze-ke uvikeleleke esilwaneni lesi esikupokelayo ebusuku. Ukuphupha ukhala ngenxa yenjabulo kuchaza injabulo enkulu ezayo empilweni yakho. Ukuphupha ukhala ujulukile ubaleka ephusheni usukelwa ngabantu noma isilwane, noma-ke wesukela inkomo. Ubona kwenzeka lokho ephusheni. Lokho kuchaza ukuthi-ke kunobungozi obukulandelayo, okusho ukuthi kuzomele uqaphele abantu ophila nabo, kuzomele nje uqaphele konke okwenzayo ngoba impilo yakho ingase-ke ibe sengcupheni. Kuyenzeka-ke futhi uphuphe ukhala uma unengcindezi, bayibiza nge-stress ngesiNgisi. Kuyenzeka-ke ube ne-stress empilweni yakho noma i-stress sasemsebenzini, noma uxabana njalo nesithandwa sakho, noma kukhona okuthakathayo. Iphupho lokukhala lizokusiza-ke ukuthi ukhiphe intukuthelo kulona. Uyothi usuvuka ephusheni ubuyiphupha ukhala, uzozwa nje nentukuthelo esithe ukwehla mawukuthi bekukhona into ekucasulile. Mlaleli, ngicela ubuze kwi-comment section la ongazwanga khona kahle, noma uma kukhona iphupho nawe ofisa ukuthi sikwenzele ividiyo silichaze, ungasitshela la kwi-comment section. Ngizobe sengibuya-ke nevidiyo yakho ngizochaza kabanzi ngalolo phupho ozobe ulibuzile. Uma kuwukuthi le vidiyo uyibukela ku-TikTok, sifollowa, ushaye-ke u-subscribe, uthathe inamba kwi-bio. Ipheji lapha ku-TikTok igama lithi sichaza amaphupho, ku-YouTube sichaza amaphupho. U-subscribe, ushare link, ucele-ke nohleli nabo ukuthi be-subscribe ukuze-ke nabo uma kwenzeka bebe namaphupho abahluphayo bezovakashela kuleli page. Nisale kahle.